Mama wekhaya. Yabona emhlanganweni namhlanje ngishiselwa yindaba. Kuthiwa nje kuno 1 million. 1 million wama-artists, yini ama-artists? Lalela ngichaza. 1 million. 1 million. Yaba uzwanga kahle kuthiwa 1000. Bathi 1 million mama. Into engixakayo bathi lo 1 million ama-artists. Ama-artists wababona abantu becula emevile ngosiyaphi. Njengoba lezinto zehlisa amabhluka zona. Ngoba becula iSmartafaka nje mina bangelalela. Kuno 1 million into engizoyenza. Ngizovele ngibenzele i-event ka-20,000 nje. That's my husband. Bese ngibaphakela inyama, ngibaphakela ukudla, ngenze sure ukuthi bayadla bayasutha bazothenga ikhansela elikhulu. Baqedana baphefomile ngibaholele nje u-250. Yonke ngihamba ngomlenze. Yonke mama ihamba ngomlenze ngiyakutshela. Uyabona lo muzi lona esinawo mama. Lo muzi esinawo mama ngiyakutshela mina lo muzi esinawo. Siyothenga umuntu. Soba nezulu elincane. Bazothi ngithwele. Bazothi ngithwele wemama. Njengoba vele buke ikhansela lakho, buke ikhansela lakho. ukuthi unjani. Ngisho Cyril Ramaphosa Aqhuma. Sitha seqhuma. Thuyita abayihlangana kodwa abantu bayahlangana ndoda. Kuyoze kube yini impela lamasiko akho. Kuyoze kube yini. Ungangibuza amasiko. Shut up wena. Ungangena amazinyweni nje noma umsiko. Ngiyethula wena. Sengikhathelo wena. Ungathi mina mangikhuluma nokhansela la wena nje mfana ubaba wakho. Yeah wena. Mama phela. Mama ngibona la. Ngibona. Ngizongixoxela mina ubuso mfana wami yakho. Ngizokudla ngikufele ngikubube zinkunya ngezwe. We mama, ngifuna ukukutshela ngendoda yakho. Leli khansela kade likhona liphila. Imini walibulala, uyangizwa? Njengoba ngalibulala ikhansela ngangihlangene nendoda yakho. Mama ithola wena ecathuka kodwa. Okay mama. Awusimpatha. Ngiyazi ukuthi awusike mama. Mina ngaboshwa mfana wami ngiphuma phakathi ejele uyangibamba. Mina ngisigebengu. Mina ukubulala wena ngakubulala ingane sakho. Ngiphinde ngisithele lapha khona. Ayithula manje. Mina kule mali engizwe kuthiwa iphumile. Eyithula wena mfazi uzokhuluma yeso. Shona ufuna Cha, ngizwile ukukhuluma ngemiliyoni la ndoda abathuthi. Ngiyabona ukuthi nami ngiyayidinga le mali. Ngidinga nje ukuthi unginikeze 250,000. Ngiqeda Hey thula vala umlomo. Ngikade ngicela Ya 25,000 uphuma ngisithela la. Ungazongitshela ngemali. Okay mana, angithi lana angithi kuleli million kukhona abantu ekumele nabo bathole nabanye nabanye nalabo bantu ekufanele bethole. Mina ngifuna 250,000. Mawuhlula lokho mfana wami. Ngiyolusa amadadu uyangizwa. Ngikhathele namasimba akho. Khona yikho kodwa imali ayikafika ayikangeni khona Hayi cha sekukhulunyiwe phela wathi imali isingenile. Khansela nje umsebenzi wakho mfana wami umsebenzi wakho. Yabona mfazi. Ukubona kwabona uSawula. Namhlanje ntambama ngiyayifuna imali.